Emagumbini amanomhlaba uDlamini oseMpumalanga umthandazi. Mbukela omuhle lapha ekhaya sawubona. Cela ungifollowe, subscribe bese comment. Lana nje ubona ngiphethe iwasho nje uyibona engizivezile lapha ziningi zehlukahlukene. Ngihambisana nento futhi isithunywa. Yekuthi ugeze isithunywa sakho, uyafutha, uyageza, uyaphalaza. Ukuze isithunywa sakho sihlambuluke kahle, siphakame mbukele khona ekhaya. At the same time uyazigeza ngale iwasho ukuba ube clean, ube nogazi mbukele khona ekhaya. Lapha ngiphethe into eziningi ezifana isimo sani samaphakama. Yahlanganiswa mbukele khona ekhaya kufakwe lapha ya. Ubukwazi mawufutha into yakhe iphakame, into ekwemzimbeni ikhulume, uyidalwa sakho, uyinhla yakho mbukele khona ekhaya iphakame, uyibone impumela mbukele khona ekhaya. Namhlanje ngibhizi ngiwasho nengento yesithunywa, into yakamoya kuba iphakame, isebenze, ibe nemandla mbukele khona ekhaya. So ke angithi uza kumina but nabe inhliziyo yakho ikhwela kumina, bese uyangithinta mbukele khona ekhaya, ngikupostele ngeCourier guy noma ufike kumina, ngikuthatha ngifake empophomeni, ngiyokugezisa mhlawumbe ufuna ukufuthwa, ngikulungisele indlela yakho yakamoya. Anginayo into esheshako, anginayo imagic ifule ekhaya, anginayo into yemali evela ingene ebank. Ngilungisa wena ukuze ube nogazi, kulunga into zakho zibe lula, idlozi lakho likulekelele, isithunywa sakho sikulekelele mbukele khona ekhaya. Njengoba ngibhizi lapha esigodlweni njengamanje, khona bakhona ngaphandle abagayako bangenza izinto ngihlanganise mbukele khona ekhaya. Inkosi ibusise, inkosi ikhanyisele. uDlamini oseMpumalanga uthi kuwe sumela ini impilo yakho mbukele okhona ekhaya. Silungisa wena straight, silungisa impilo yakho, silungisa ubungwe bakho. Asinayinto esheshako, imali esheshako anginayo, kepha manje ngiyakwazi ukuba ngikulungise into zakho zilunge, uhlambuluke isithunywa, idlozi lakho libe clean, ugezeke, ube right. Lewasho enginazo, into egeza amathunzi, geza idlozi, kulunga zonke into oyifuna mbukele khona ekhaya. Whatever ukhona khona salungisela into zakho mbukele khona ekhaya. Mkhulu, usurede for ukuthi ufuna ukuhlola mkhulu? Yebo mkhulu, no bengibuza ukuthi ngabheka isikhathi bani mkhulu ngoba ngishayisa ngo5 sengisedlini. Ngo6 mkhulu singahlola, na even nawo past 5 singahlola khululeka. Okay, masiyenze ngo past 5. Thokoza songela ku video call efonini sihlole. Thokoza, ngiyabonga.